Hawu sesiphinde sabuya. Hawu siphinde edithwa ipost yasusa umsindo. Yakhipha inkulumo eziningi lapha kumgibe ongancithezi uTikTok. Isibhale kabusha ithi impimbi nali eqanda lenjelana tapa futhi. Hey madoda. Kuyagudlwana kulomculo lo. Right. Nansi indawo lesikhona. La iyo ivideo le elapha ku YouTube. Aphansi komfethu news ithi obebhayiza waxaka umthandeni uma ubeka endaweni yakhe fast usikhinkile umlandeli kaKhuzani. Niyoze ningikholwe uma ngithi mina umfethu news banikwe isikhathi eside benganakile ukuthi bayafavor bazophusha propaganda. This is a propaganda machine. Lonto le ngiyikhulumile ngiyifikela ku YouTube into yokuqala engayibonayo le ukuthi ama channel anjengala umfethu news they are just there to push iagenda yasemdletsheni ukuzoba amagatsha ama branch awahlabisa aphansi kukaMthandeni lapha ba protector yena ngayo yonke indlela. Angeke ubabone lapho kunento ethile khona umthandeni bona as i channel bekhulume bebe bland nje ukuthi straight thina sithi lento yenzeka kanjani. If ayenza ngempela umthandeni uyenzelana, no, they always try to find a way uku defend iqhawe labo. Usikhinkile lapha adene live nalomuntu ade ehleli naye kwi live yakhe. Usikhinkile kuyaziwa ukuthi sebawela basaba ukusho ukuthi sebawela official. Uyidlaleka how many times ingoma kaMthandeni igutsha. Wazi wayivumela ukuthi ingoma ayidlale kakhulu yiyo igutsha akazi kangaki. Ajabula ama Red Nation. So usengale already. Baze bamqasha nasemdletsheni. Ayobamba umcimbi lapho. Bamnika opportunity akade waseyifuna. Le athi uyayicela kuKhuzani. Khuzani wathi ithimba yilo elidinga lezinto mhlambe bazomthinta. Kwagcina ngenzekalanga ke. Wayigcina usikhinkile uzothi akasayena umlandeli usandela wonke umaskandi. No, ulandela umthandeni SK. Udlala ezinye ingoma ngoba ku inconvenience ukuthi azidlale ngoba angeke adlale umuntu oyedwa. So umfethu news iposition yabo abayeke lokhu bebaleka lokhu beyale abacacise. Uyayizi heading yakhona obebhayiza uyo osewaziyo umfethu news ukuthi umuntu obebhayiza. Lapho kukhuluma isupporter. Ukhuluma umuntu othintekile enhlizweni ukuthi lo muntu okhulumayo la ngomthandeni SK ukhuluma kanjani because ibaphethe kabi le ndaba kaMgibe. Beyabaphethe kaBomgibe esakhuluma ebhekise kuKhuzani. Ube right all along. Namanje kuma live ahlale ekhuluma nje gxeka uKhuzani without a reason abawa record aswatholi la. Sithola lawa gxeka uKhuzani ambhecayo amkhuluma kabi. Manje yini into ongayilindela lapho? So njengo Real TV1 Perfect TV nawe mfethu news nabanye silokhu sibabiza ngeke sibafihla. Akunandaba ukuthi sishare ispace esisodwa. Thina sishare lesi space ngoba sifuna ukubeka imbono yethu ukuthi kunama benefit or awekho indaba ngelinye ilanga le. Phumela nobala nisho ukuthi nina nisupporter nifikela umthandeni njengathi nje mina ngikhuluma nje ukuthi ngikhuluma lapha ngoba ngiyabona ukuthi uKhuzani akaveli alimbeki kahle. Why nikhuluma ngaye kapha ngaso sonke isikhathi. Manje so lina nisabani kusho ukuthi ngama supporters oqina semdletsheni. Nifuna ukungibhenceza lenzela into uqasha ukuthola ama deals ama promotion kuma channels wenu. Bonke abantu bayacacisa ukuthi bahamba nobani. Unemizwa nawe. If umuntu umthanda umuzwa ngaphathi yakho usukumthanda. So angazi ukuthi yini eyenza lokho ukuthi lokhu befihla lokhu be defender esidini cause kumele nifuna sibukele ama channels wenu niphina futhi niya support. Phumela obala usho ukuthi uthanda abantu. Abantu bekwathi uyithandela abantu. Akuhluphi njengoba macingwane uyazi ukuthi udefend emdletsheni, defend ithawula emhlophe. Kuyaziwa lokho. Right. Nanga lapha kugatsheni uthi unyaka wesibilo behleli bathi bawabiza amandla ami. I-golden hour isize yafika. Ngicela sothenga amathikithi sengaba yi-owner enamatekisi nje kungenxa ye-mother of all maskandi festival. Nazi izingoma
Tomula 4 eyokuqala izindlu zodaka. 2 umlando. 3 ngiluke nginje. 4 indoda ayilona ibhenke. 5 ezamzukwana. 6 singamabhinca. 7 emendweni. 8 hit after hit. 9 Gatsheni the goat. Number 10 ithawula lamabhinca. Number 11 yimi umalume. 12 ithulile ingoma. Iyiphi ingoma ofisa engasali kulezi? Tomula 4 nje kuphela. So ubuya kanjalo ukuthi uGatsheni nawo sezowayithola ke ichance ukuthi ashaye i-golden hour naye empilweni yakhe. Kuyamangaza ukuthi uGatsheni ekade afike endibeni komculo wamaskandi more than 10 years abakazi bemnike opportunity eyinqala izivele kanje. Unomlando, uneyindondo, uachievile uGatsheni, wakhile ekhaya, unemfuyo, ayikho into engenayo. Siyajabula ukuthi ke bemethembe ngalokho ukuthi ke abe umuntu ozothatha i-golden hour. Imfanele vele. uGatsheni last year uachieve ukudlula wonke umuntu. Even nomuntu owawina kuma-summer 30 egoli ngengoma ethi Paris, uGatsheni uachieve ukwedlula everyone last year ngo-2024. Ubashaye bonke umaskandi emakhanda. The way achieve ngakhona, the way ingoma yakhe yahamba ngakhona, nangayo yonke nje i-recognition abeyithola ngapha nangapha. Bekunamarali uGatsheni ubevalile wonke amaradi kuwe, bekutrend ingoma yakhe i-hit after hit. So siyabonga ukuthi be-recognize lo talent lelo kwi-Mother of All Maskandi Festival ezoba nge-5 April 2025 Moses Mabhida People's Park. Sithemba ukuthi namavoti ahamba kahle la abavotelayo abakwi-top 30 njengoba sathi uLimit ubesayihola phambili landela uMenzi lapha ku-number 2. So simbonga kakhulu lensizwa yasophongolo, i-recognition yonke eza kuwe Gatsheni ekufanele mfuka baba. Siyakubongela kakhulu nakwithimba le-Mother of All Maskandi Festival ukuthi nimthembe uGatsheni. Siyabonga vele, amathuba mele ashare bafethu. Akunayo into yomnikazi la empilweni, no. Nabanye abantu kumele bethenje ukuthi into ethize mayenza, and I know ukuthi uGatsheni uzodeliver, uzofika ne-performance emnandi ngoba phela suke singekho anisitshengisa ama-performance is okay, is fine, kodwa kusalayo uzodeliver. uGatsheni akwazi ukudlala ihlwele, uyakwazi ukusho umdansi wakhe especially we-hit after hit. Sike sambona ingoma kaJiva last year kule i-album kaJiva lapha ethi ngiyabheja ngami. Leyo ngoma yabamnandi kakhulu, baze benze no-music video wayo. Sithembe ukuthi abantu bazokuthokozela lokho. Lokho kuyi-highlight empilweni yakho Gatsheni, into kumele ngabe kade yafika ngenxa ukuthi usumdala endeni wamaskandi, akukho ongakutholanga nonga-achievanga. Kulokho osukuthola manje siyakubona kakhulu Gatsheni. Bese kahle bephila abantu sodibana okuzayo sizokhuluma ngevideo.